nantathu lishayeleke lona ihora lesithupha siphinde sikubingelele sikwamukeleke mabusanda kuvulela wona komsakazo Intokozo FM sisakaza bukhoma sisemlazi eMega City ke kulona ke uhlelo lwezindaba zomphakathi sithembisene ke mina nawe na kanjani ke ukuthi sizokwazi ke ukwamukela udokotela umxolisi Ntanzi umphathi stage womsakazo ke Intokozo FM sizozwa kabanzi ngama update awu ke umsakazo kanjalo ke nazi inguquko kuyaye kuhlale ke zibe khona ke emsakazweni nokuyaye kwenze ukuthi abasakazi ngekhathi kuqhubeka kuyisizini abaphathi basuke benako ke ukubuka ukuthi indlela abadesigne ngaluhlelo lisazigcina inimiso zalo kuze kuyophela isizini ila khona ke uyawubona kuba khona ukulungiswa uma kukhona la kufanele kulungiswe khona thatha ithuba dokotela sikubingelele sikwamukele emsakazweni. Angibingelele kuwe Mjabulelo ngibingelele kumlaleli womsakazi Intokozo FM abasakazi bonke bonke nje abantu abathanda umsakazi Intokozo FM. Kwintokozo kakhulu ke ukuthi siuhlelo siumsakazo Intokozo FM sibe kanye nawe kulesikhathi sethu samanje ngiyazi ke ukuthi sigcina ukukhuluma dokotela sasikade ke sibheka ama updates kwakuningi kakhulu okuba umehluko okwenzakalayo between isikhathi esagcina ngaso kuze kuzoba manje mhlambe ke ake siqale sikwabheka ama updates ngazi kahle amhlophe ukuthi kube kuningi kakhulu okugwinyisa amathe okuthe kwenzeka esikhathini esigcine ngaso kuze kuzoba manje. Mhlawumbe Mjabulelo ke ngithathe lethuba ngibonge kakhulu kumlaleli weNtokozo FM osomabhizinisi abakhangisa nomsakazi Intokozo FM abasakazi bonke management yomsakazi Intokozo FM kusebenzekile kakhulu noma ingqinamba besikhona uma ukukhumbula ngonyaka odlulile ngalesikhathi siletha ama updates kwakhona inkinga ezibheke njengobuchwepheshe bomsakazi Intokozo FM ngalezo ikhathi konke ke lokho kwazanywa ukuthi njengomsakazi Intokozo FM kulungiseke whereby kwakhona ama challenges anjengo network problems lapho Intokozo FM yaphinde idlala iphinde inqamuke khona so ama challenges anjengalawo asawatholi manje umsakazweni Intokozo FM siyabona futhi umsakazo Intokozo FM ngevisibility lokho sikubiza ukuthi branding umsakazo Intokozo FM uyaphuma kakhulu no uyibona khona ngisho kuma community programs ikhona ngisho nama branding awo iphinde futhi ibe nohlaka lekuthiwa ama Oxide Broadcasting sayibona isakaza with aba private sector sayibona isakaza neminyango yahlukahlukene yahulumeni nomasipala wethiko sayibona Intokozo FM ithamela ama programs nasemphakathini sayibona Intokozo FM ihambela ngisho izikole sayibona Intokozo FM ihambela ngisho ama community programs ibranding yeNtokozo FM ihlezi ikhona lapho sayibona Intokozo FM ihambela ngisho nezinkonzo esuke zikhona lapha emphakathini Intokozo FM isebenzile kakhulu ke nama stakeholders ahlukahlukene emphakathini nama non-profit organization SAPS ngoba ubuye ukukhumbula ukuthi sasikubalulile ukuthi awuthiwa aba priorities noma izinto ezisemqoka of which Intokozo FM efisa ukubhena nazo lokho sikubiza ukuthi number 1 that was i technical improvement ukuthi ayisebenza ngakho konke kusemandleni ukuthi ezobuchwepheshe zomsakazo Intokozo FM ibe sezingeni lokuthi umlaleli womsakazo Intokozo FM ikwazi ukufinyelela kahle lapho esuke khona futhi kungabi khona unqamuka nalapho esuke ilalele khona umsakazo Intokozo FM kodwa ke Mjabulela ngikubalule kulokho ukuthi zibe khona ingqinamba kulonyaka lo sikuwona noma sesiuphetha ke ngizosho kuleli sonto sithi i-broadcasting year zibe khona ingqinamba ezimbalwa kusigceme lapho ubuchwepheshe bomsakazo Intokozo FM obuhlala khona lapha kwakunenkinga khona yeza amakhebuli nokuhamba kwagesi kodwa sibonge kakhulu ukubambisana ikakhulukazi nalo ikhansela lakhona lapha ewadini nababonke nje ikakhulukazi nabo masipala wetheka abaqikelele ukuthi leyo ngqinamba sasibhene ngaso sikhathi iyakwazi ukulungiseka futhi iyafakwa lo cable engenza ukuthi kuphazamiseke nokudlala komsakazo Intokozo FM eyayikhona lapho njoba ikhona lapho ku transmission site so bekwezinye zezingqinamba ebese sibhene nazo kodwa sibonge kakhulu ke kubo bonke abadlala iqhaza lokuthi ke kukwazi ukuthi lelo daba likwazi ukulungiseka sibonge kakhulu ke nesupport esiyithola ile kuma sponsors anjengabo oVodacom nabanye ekutheni Intokozo FM la isuke ikhona ayibonakale when it come to i-marketing akwanye ngisho noma ngithi i-branding yomsakazi Intokozo FM.
Kwintokozo kakhulu ke mhlonishwa ukuthi uyayithinta kakhulukazi ke nendaba yokuthi ke kube khona ukubambisana okukhulu kuma community outreach. Mhlambe ke ake sibheke ke ohlangothini lokuthi njengoba uyiqinisekise ukuthi kuke kwaba khona ama technical issues ukuze umlaleli ezoba clear ukuthi ngakolunye uhlangothi bewuthola ukuthi izimo ezingawuthinta umsakazo kodwa okuyisesizindeni sala kusakazelwa khona okanye kula khona kune transmitter ne transformer yethu obekwenza ukuthi kube khona ukuphazamiseka. Yebo kunjalo siyaqinisekisa lokho. Right ke isikhathi sami ke masika nje imzozo ingamashumi amabili nesishagalolunye lishayeleke lona ihora lesithupha sinake udokotela umxolisi Ntanzi station manager wawo ke umsakazo Intokozo FM ubesangena kuona ke ama update yesizini ke siphuma kuyona iveza ke nendaba yokuthi kube khona ke umehluko omkhulu ekuthenini ke umsakazo ukwazi ke ukuthi ubonakale ufinyelele kalula ke kubantu abakhona ehlaleni. Dokotela ngiyazi ukuthi abantu abaningi negama elike laqhamuka la reshuffling libenze baba nakho ukuthi leli gama linzima kakhulu. Mhlambe ungale kongena kulona mouse offloadela lona nje leli gama lilona. Cha mntwana asekubalule kakhulu ukuthi umsakazo njalo ngonyaka kuyaba khona inguquko ngoba suke sekubheka ukuthi kungaba uhlelo lolo lusahambisana yini nama vision omsakazo nakho konke kusuke kudingwa ukuthi kuachieve umsakazo ngaleso sikhathi. So inguquko emsakazweni kumele futhi zibe khona nokucheck ukuthi ke umsakazo ungakhula kanjani okanye kusayi lolo hlelo noma leyo content kusayi content umsakazo Intokozo FM ekujabulela ukuba emsakazweni Intokozo FM ekujabulela ukuthi ngizoba nawo amandla ukuthi ngigibele ngizosakaza kwintokozo FM ngizoba nawo amandla ukuthi kube khona engikwaziyo ukuthi ngikuphathe mhlawumbe esandleni ukuthi ngiyakwazi ukugibela ngiyakwazi ukwenza into ethize ngenxa lokho esengikuthola emsakazweni Intokozo FM. Siyabonga kakhulu kulabo abantu abayidlalayo indima enjalo ekutheni uma kugcizelelwa noma ku-encourage staff development bayidlala indima enkulu ekanjalo njengomsakazi Intokozo FM. Sibonga ama-institution anjengo-Power Academy nabo MICCTA abakwazile ukuthi babe ingxenye yokupartnerisha nomsakazi Intokozo FM lapho esibhekelela khona u-staff development. Sibonge futhi nama-department akwazile ukusupport umsakazi Intokozo FM sikwazi ukubhekelela lokho sithi i-staff development. Yilokho kakhulu esinxusayo so that we'll have abasakazi that will always be encouraged ukuba semsakazweni Intokozo FM but deliver ne content esukifisayo noma esukifuneka emsakazweni Intokozo FM. Siyanxusa kakhulu osomabhizinisi ukuthi abasondele bakwazi ukusupporta even abasakazi bomsakazi Intokozo FM basupport umsakazi Intokozo FM. Kuningi esikubhekile nesinxusayo futhi umsakazi Intokozo FM sibhekile ukuthi sibe nama air conditioners njengomsakazi Intokozo FM. Sibhekile ukuthi kwindawo esisebenzela kuyona njengomsakazi Intokozo FM ngisho ungena ubone ukuthi environment right kulungisiwe naphansi konke. So somabhizinisi abasondele emsakazweni Intokozo FM. Siyabonga nesupport esisaqhubeka siyithola izolo nje sibalule besinanomhlangano nabakwa Vodacom baqinisekisa ukuthi sisayingxenye yokuthi sisazochubeka support emsakazweni Intokozo FM. Bathi nje kulonyaka sifisa nje ukunika umsakazo weNtokozo FM ikhipha zokuthi Intokozo FM ibe naneyikhipha esiyisupporta ngazo ikwazi ukuthi ibe visible iqhubeke iye emphakathini ngoba okunyada sesikubalula kakhulu ukuthi somsazi Intokozo FM siyafisa ukusabalala siye nasemphakathini. Yebo ibranding yethu sesinayo impela zomsakazi Intokozo FM kodwa sifisa ukubonakala nangemfaniswano esike sigqokile ukuthi hayi cha nangu uqhamuka emsakazweni Intokozo FM. Siyabonga uma sothola ama supporter njengalokho kulonyaka nje wokusakaza siyaqinisekisa ukuthi kumlalo weNtokozo FM Intokozo FM yobe ifike isabalele nangeyikhipha lapho esube isiye khona. Sibonge ngesiqinisekiso esinikezwe sona naka waba Vodacom ukuthi bazoqhubeka basupporte futhi basenzele lokho. Just ukubalula nje mjabulelwa nazi ischedule zakulonyaka wokusakaza Intokozo FM inhlelo nazo nje uma sibheke enyangeni kaJune Intokozo FM izobe ibhekile ukattend ama activities njoba kugujwa inyanga yabasha endaweni ezahlukahlukene. Imemeko sithi asivalelile somsakazi Intokozo FM
siyanxusa ukuthi ngisho abafisayo ama non-profit organization nabo bonke nje inhlanga ezisemphakathini azize emsakazweni Intokozo FM likhona ngisho isite likhona lapha e-reception bakwazi ukudeliver yonke information ngisho kuthiwa imemo ukuthi cha siyafisa ukuyibona Intokozo FM isabalala iya lapho endaweni ethize sibe neprogram ekuthiwa iMandela Day. eMandela Day bazokhumbula abanye ngonyaka odlule sike savakashela indawo senza 67 minutes for Mandela siya endaweni zakoma clinic sihamba nama stakeholders ahlukahlukene bese eclinic yaka Eshimlazi lapho sizofundisa abantu ngobuchwepheshe besalindile noningi nje ama activities esasiwenza somsakazo Intokozo FM futhi ke siyaqhubeka nangenyanga ya July so besivakashela izikole ezahlukahlukene lapho sithi khona ama school visit programs nango June siyaqhubeka sizovakashela izikole ezahlukahlukene kodwa ke inhloso yethu ke manje njengomsakazo Intokozo FM emjabulelo sithi umsakazo Intokozo FM awufinyeleli kuphela eMlazo umsakazo uyasabalala umsakazo uyaya naseyindaweni zako Mbumbulu umsakazo uyaya naseyindaweni zako Folweni umsakazo uyaya naseyindaweni zako Makhutha uma ukhumbula ngonyaka odlulile ngoOctober besinenkonzo ehlelwe ikomiti la khona la ekhaya sibiza ukuthi religious committee le nkonzo yayisendaweni yaseMalikazi ekutshengisa ukuthi umsakazo Intokozo FM sithi siyasabalala kuzo zonke indawo njengamanje njengoba ku June kuyinyanga yabasha sibheke nokuyovakashela esikoleni ekuthiwa sisemagabhini sifuna ukutshengisa ukuthi cha asiwona umsakazo kuphela ngoba nakho sizinze eMlazi kodwa nabakomagabheni basithola nabakofolweni basithola so we want to expand nangeindawo esihambayo nama programs esomsakazo Intokozo FM esiwahambayo esicela nje nakumlaleli wethu nako wonke nje umuntu nawo somabhizinisi ukuthi sithole support ukuze sizokwazi ukuthi somsakazo Intokozo FM esifinyelele lapho kuningi ke sikubhekile nangoAugust sake senze iprogram esiyibiza ukuthi Women in Radio Workshop eyenziwa khona la ekhaya kumsakazo Intokozo FM ukubungaza nje abantu besifazane lapho sasikwazi khona ngisho ukuthatha abantu abasemphakathini sibatshengisa ama programs emsakazweni Intokozo FM ukuthi cha mofisa kuba ku radio ngisho kuthiwa umuntu wesifazane bheka ukuthi radio ineyinhlanga ezihlukene kangakanani sibheka o technical sibheka o marketing sibheka yonke into leyo okuhluka sibheka o programming so kuningi okutholakala ku radio lapho esabiza khona abantu besifazane esasiqhashwe khona umnyango wezamaciko namasiko uthi cha nansi program akube khona abantu besifazane abakwazi ukusizakala so kulonyaka futhi ikhona njoba besishela ukuthi sinama committees ikhaya lamazayo nihlelile ukuthi bazokwenza inkonzo nje ebhekelela abantu besifazane futhi sisaqhubeka nayo futhi inyanga yeAugust so besiyivakashela isikole nami ama community programs enyangeni yaSeptember sobheka izinto ezibheke njengoNtokozo FM Music Workshop lapho sibiza khona amaciko asemphakathini yethu sithi cha uma ufisa ukusubmit umculo wakho la kwintokozo FM wenza kanje sidlala umculo nje sibize nazo zonke inhlanga ezahlukahlukene zokuthi educate abantu ngokuthi yini ebalekile ku music konke lokho so ngoOctober ke sihle sinenkonzo njoba sayenza nangonyaka odlulile yayilapha eMalukazi sike sibiza wonke nje abantu basemphakathini kuya ngetimi ukuthi sikhulekelani kulowo nyaka ke njengomsakazi Intokozo FM kulonyaka sibhekile ukubuyisa iconcept esayenza njengeNtokozo FM ekuthiwa uDanke siyabonga event as uNovember kwazi ukuthi kuyinyanga yokuzalo yeNtokozo FM sithi kulonyaka ake siyenze futhi event ekanjalo sisaxhumana nawo wonke ama stakeholders azosupport iNtokozo FM ake sikubalule mjabulele akekho umuntu semsakazi Intokozo FM esimvalele ngaphandle noma osemphakathini noma non-profit organization noma ngabe yini luphi uhlanga olufisa ukuthi sifisa ukuze emsakazweni Intokozo FM silethe esikufisa ukukuletha ukuthi sifisa ukupartnerisha neNtokozo FM senze iprogram ekanje umzekelo nje njengoba sengishilo ukuthi sike sapartnerisha nabeMalukazi Music Experience lapho somsakazi Intokozo FM we giving even development artist noma developing artist ithuba emsakazweni Intokozo FM ama artist angazezwakala khona amanye zonke sibhalelile ajabule ngalendlela uthi Intokozo FM yazanginika iplatform umsakazi Intokozo FM have given lot of young people a platform sike siye ezikoleni sibone umntwana uthothuhaya kahle inkondlo sithi cha sondele eduze nomsakazi Intokozo FM khona nje ngiyakhumbula sesengunyameni lapho esasenza khona ama educational programs ngo January ngoba khona umfundi sim identify
umsakazi Intokozo FM maningi ama activation esafisa ukuyibona kuona njengomsakazi Intokozo FM sithi abantu abasondele sike sa wenza ngisho ama Oxford broadcast njengoba sibona lapha si broadcaster no span amanye ama programs abalaleli bayijabulela into enjalo ukuthi sifisa ukuyibona Intokozo FM ethi ukuphumela ngaphandle siyibona isakazela eindaweni ezahlukahlukene so siyanxusa ukuthi abantu abasondele nosomabhizinisi emsakazweni Intokozo FM okunye futhi asikubalulayo kakhulu siyazi ukuthi somsakazi Intokozo FM kuningi futhi sisakubhekile sisazokwenza nalapha ka news nilindele kulamasonto azayo sizoba futhi nabafundi beindaba sinikeza intsha eyahlukahlukene ukuthi we expanding ukuthi kuzo zonke inhlelo sinabasakazi kuzo zonke inhlelo sinabafundi kweindaba kuzo zonke inhlelo lekudingeka khona isport sinikeza wonke lo mathuba kanjalo kodwa ukuze nathi somsakazi Intokozo FM sikachieve lokho sikudingayo siyafisa ukuthi osomabhizinisi basondele emsakazweni Intokozo FM funa ngikubalule mjabulelo nomlalelo weNtokozo FM ngibe honest ukuthi one of idingo ebaluke kakhulu kwemsakazweni Intokozo FM noma kuyicelo uma ngakubeka nje ngolimo ohloniphekile icelo ezohlangana nokuthi umsakazi uyakufisa kuba ngelinye ilanga nemoto yomsakazi Intokozo FM ukuze uma umphakathi osendaweni ethize usicela intatheli Intokozo FM kube lula uthi ngicela imarketing ngeNtokozo FM kube lula okusayizezinye zeingqinamba umsakazi Intokozo FM obhekene nazo zokuthi uyafisa ukufinyelela phathi kube khona ama challenges avimbayo ukuthi akabe likhona ithimba leindaba lapha lomsakazi Intokozo FM noma belikhona ithimba la marketing lomsakazi Intokozo FM kodwa ngenxa ye-infrastructure ngizoyibeka kanjalo njenge-transport nakho konke okunye mase kube isivimbezelo siyakufisa ngelinye ilanga ukukhula kwizinto ezikanjalo siubone umsakazi weNtokozo FM uba nemoto ebrandiwe ethi nathi imoto yeNtokozo FM iyahamba yokhava indaba lapha nalapha okunye ke dokotela engibonayo ukuthi bakuthakasele kakhulu abantu abangabalaleli okuhlanganisa nabo ke abakhangisayo ukubonakala kohlelo la khona kuba nohlelo elithi sinomaskandi owinile onyaka wabonakala efike endleni zomsakazo ezokonyeliso yebo kube kuhle kakhulu cha umsakazo okhulumayo mase uyadeliver asifike sithembisa into mase singayenzi ubuzomkhumbula umlaleli weNtokozo FM sasho sathi umsakazo Intokozo FM i-technical Intokozo FM izodila nayo njengamanje Intokozo FM ishaya ngendle kabi sound lokho sakudeliver futhi sathembisa ke nasohlolweni lamaskandi ukuthi cha sizocela umaskandi ovotelwa abalali bomsakazo Intokozo FM sizomkomelisa wafika ngempela uNews ohlelweni lamaskandi lapha emsakazweni Intokozo FM samkomelisa sibonga iparticipation yenu mlaleli weNtokozo FM izolo nje kade sibalulile ukuthi kunama stakeholders ade sihlangene nawo ngisho oVodacom nabanye kunama brand amakhulu asaqhubeka athi cha sifuna ukusuka ukusebenzisana nomsakazi Intokozo FM because of i-participation abalaleli bomsakazi Intokozo FM uma umlaleli weNtokozo FM usho ukuthi kune competition baya comment umusho ukuthi kunani sike sibone ngisho amathikithi ezemidlalo kwithimba lezemidlalo sibona abalaleli bomsakazi Intokozo FM bekomeliswa kuthiwa naka umdlalo othize naka amathikithi sifisa ukubona into kanjalo sifisa ukubona lo ma engagement up between umsakazi Intokozo FM kanye nomphakathi wethu Radike sikasami ke masika nje imzuzu seyiveleke yaba 16 besithemseneke na ke udokotela ukuthi soqala ngokwara 2 kodwa ke sekudlule ngomzuzu owodwa ke la khona ezobe sengena ke uhlelweni kolibhekwe ngame ehlabovu abasakazi ibona ke osomabhizinisi kanjalo nabasakazi beminye imsakazo ke ukuzwa ukuthi ngabe ke icompetition ikubona enhlelweni zabo labasuke sebekhisheliwe zona ime kanjani dokotela Mjabulela ke siqale sibonke kakhulu iBroadcast 2025 to 2026 kuningi okwenziwa emsakazweni Intokozo FM sibonile ngisho abalaleli noma umphakathi yethu besizakala kuyinhlelo sibonile kufika ngisho ku current affairs abantu nabasebenzi kwezinye indawo laba nama issues khona ekwazi ukuresolve within umsakazi Intokozo FM
kuningi okuresolviwe emsakazweni Intokozo FM sibonile nokukhula kweinhlelo ikakhulukazi nezinhlelo zezenkolo emsakazweni Intokozo FM nendima ezidlalile sabona inkonzo isabalala lapha kokhaya lamaZayoni kuphunywa kuvakashelwa amabandla ahlukahlukene ake sibonge kakhulu nakwithimba lezenkolo ikhaya lamaZayoni o-religious committee imarketing yomsakazo Intokozo FM nokusekukhuleni kweinhlelo nje zokuhlukahlukana kwazo so ngingene ke udabeni la 2026 2027 cha somsakazo Intokozo FM angilisho iqiniso Mjabulelo ama changes awekho makhulu kakhulu ngenxa yesasasa silibona somsakazo Intokozo FM nanokuthi siyakholela kulento ekuthiwa sustainability asifisi mesenze uguquko somsakazo Intokozo FM uguquko lethu libe likhulu kakhulu ngalendlela engathi umsakazo seqalwa phansi yonke into cha ngoba siyakholela ukuthi sayifisa sustainability kushintshwa lapha nalapha nokuthi sicela improvement lapha nalapha hayi kodwa ke dokotela ukungena nje emadevini njengoba ngihleli kwasayi nami ngiyanqanqazela ukuthi mhlambe kuzothi uqambe qedwa ubese uthi hayi ke sekunjalo no ake singene kulona sizoqala la Monday to Thursday. Remember sike sikubalula ukuthi thina somsakazo Intokozo FM konke sikwenza ukuthina kuhlukile asenze njengeminye imsakazo. So thina because it's young people's choice. So uma kulihlanu wethu akubuya young people's choice acaca ukuthi ulihlanu namhlanje. So kube another thing. So ethi weekend iqala ngolihlanu. So ingakho siba no Monday to Thursday. When you see Friday, Saturday and Sunday everything is sihlukile kumsakazo Intokozo FM. Sine midnight breeze eba ngo11 to 3 ezintathakosi. Ngolwesi umsomluko kuya kulesini yes ezokwenziwa uBMK umthabiseni Masuku umthabiseni uBMK usidatata Masuku sicela usiphindele isikhathi dokotela 11 ebusuku to u3 ezintatha 11 kuya ku3 ekseni umthabiseni uBMK wakaMasuku Monday kuya kuThursday yes Mase siba no 3 kuya ku6 yes u3 to 6 lapho sine ntokozo yokusa yes esizoyiphathelwa yena uChili Nation umfoka Zuma Chili Nation umfoka Zuma intokozo yokusa uMonday to Thursday yebo kunjalo okay sibe nekasi breakfast show ngifisa ukubalula lokho we one of emsakazo ehlukile ukuthi ngangabona khona omunye nje wayipostile ukuthi yazi yenza ukuhlukile Intokozo FM giving females this kind of opportunity ukuthi uhlelo libaleke kangaka lubanjwe umuntu wesifazane for such some time so siqhubekile na kanjalo sathi kuzoqhubeka kanjalo ibreakfast show yomsakazo Intokozo FM sibe no Faith okangidi kodwa sasithi ake senze okuhlukile ke kulokho because ibreakfast show I require izinto eziningi kakhulu within ibreakfast show iyobe phinde imase iproducer uSiyabonga wakamlotshwa Siyabonga Mlotshwa eproducela uFaith wakangidi kwikatsi breakfast show Yes mase siba nalapha no 9 to 12 this is one of the program esukibhekelele kakhulu nama non-profit organization nezinto nje esuke ithinta umphakathi magazine shows even spiritual sasithi cha mfoka Chili siyakubona ugwaba lapha ngesonto so qhubeka uphinde usibambele Monday to Thursday Monday to Wednesday ngifisa ukubalula lokho Monday to Wednesday ngo9 kuya ku12 Monday to Wednesday uChili oke wenza uhlelo lamaZayoni ikhaya lamaZayoni okay mase siba no 12 kuya ku3 yes akikubaluleke futhi nakhona u12 kuya ku3 lapho esikhona sino mphathi wakaMbhele so uphatho wakhe uphatho kuhle wakaMbhele yes so that show will be from Monday to Wednesday 12 to 3
ukuphatha kwakhe mphathi Mbele uzobenza lelo hlelo. Ngicela ukwenza nje dokotela so that ngeke ngidideke uma ngiphinda futhi sengirecap noma sengibuyela kulona lolu hlelo. Remember umlaleli uzodideka uzotha uthini manje uNtanze because kumenshini ukuthi iweekend yethi iqala ngolesihlanu but wakhuluma ngalo Monday to Wednesday. Ngifisa ukubalula ukuthi sinabo ko Thursday we ngolesine umnandi ekhaya noma kumnandi ekhaya u9 to 12 because u9 to 12 kuthiwa uhlelo atsingathe omama abafuna into ku9 to 12 abafuna ukusuka ekutheni nje sifuna imkhuleko sifuna omama lapho uNomi G unomxolisi Gumede ngolesine ngo9 to 12 iyobe siphathele lona mekulesine makulesine u9 to 12 kunomxolisi Sodolopha Gumede owenza lolo hlelo. Yebo kunjalo mntu. Okay. Siphinde futhi sibuyele kulesine ngoba sike salikhuluma lelo ukuthi hayi uphatho kwaMbele noma umphathi Mbele ukhona lapha from Monday to Wednesday lapha ebhekeza omabhizinisi konke lapho ngo-top 3 but kwenzekani ngolesine sinaye lapho udokotela uSimomhlanga esiphathele lona futhi uhlelo leli la 12 to 3 ngolwesine udokotela Simomhlanga uyena osuke esiphathele uhlelo. Yebo kuzoba njalo impela. We have a new surprise to umlaleli womsakazi Intokozo FM. Angazi ozothi ke umcwaningi akabe emcwaningi kanjalo. So go 3 to 6 sizobe sinaye uSiyabonga wakamlotsho eyobe senzela iSunset Cruise umsakazo Intokozo FM. He's a new member la emsakazweni Intokozo FM. Kusukela ngomsomluko kuya kulesine 3 to 6 umfoka mlotshwa okunguye ozobe senzela uhlelo lantambama iDrive ngumsakazi ke imember entsha umsakazo Intokozo FM. Uyabo kunjalo. Sizazoqhubeka nayo ke current affairs. Cha current affairs kusazoba njalo hlamba ngabe kwala istudio sekuthiwa imphathi jajo sizazoqhubeka nayo current affairs nomjabulela wakuyama from 6 kuya ku7 sonke insuku emsakazweni Intokozo FM. Siyaziqeketha current affairs umjabulelwa umondli umjakhulu majakajaka wakuyami Sibongo kuyesiyaziqeketha current affairs Monday Tuesday olwesithathu yithe kuTalk bese kuba ulesine. Sibonge kakhulu. Siyayigcizelela kakhulu njengoba usobalulile mjabulela siyanxusa nje ukuthi umlaleli weNtokozo FM sinazo izinhlelo eziba ngo6 PM nabo othe kuTalk nezinye izinhlelo zomsakazo Intokozo FM. U7 kuya ku11 emsakazweni Intokozo FM inhlelo esinikeza abafundisi esithi abasondele emsakazweni Intokozo FM ukuze umsakazo Intokozo FM uzokwazi ukuthi uqhubele phambili ukhule. So lezo inhlelo ke zisuke sithi lokho sikubizwa kwesilungu sithi ama informationals. Yes. I guess siya kulesihlanu sishilo ukuthi this is young people's choice. I-weekend yomsakazi Intokozo FM iqala ngolesihlanu. So ngolesihlanu we have i-freeway to weekend. Siyasha nje sisiya kwi-freeway esisa kwimpela sonto lapho sizoba nozinhle wakambonambe from 11 to 3 eintatha kusa. Uzinhle wakambonambi kusuka ngo3 no from 11 to 3. Yes. Then intokozo yokusa sizoba nayo uMr G ngo3 to 6 intokozo yokusa uMr G uMr Gumbi ngolosihlanu ngo3 kuya ku6. Sibe nayo futhi remember we have a breakfast show Monday to Friday with uFaith wakangithi isaqhubeka isanjalo ngolesihlanu ezobe sibambela yona eKasi breakfast show from 6 kuya ku9 nangawo futhi lesihlanu uzobe khona kulo hlelo. uFaith Ngidi nangolosihlanu uzobe sakhona
kuyona ikasi breakfast show engahambi ke yedwa la khona enake uproducer uSiyabonga wakamlotsho. Yebo kunjalo. Then we have 9 to 12. So umsakazo Intokozo FM we are so umsakazo omphakathi osendaweni yaselokishini. Siyazi ukuthi umlazo ureach and surroundings ngezinto ezahlukahlukene kakhulu ukuthi sinobuciko bethu obuhlukahlukene sinama hip hop artists sine a cappella sinani that shows ukuthi what is really our identity as umlazi, what makes us as a township to be rich. Sinobuciko bethu sinembungi sinani kuningi that. So we have even this new name that is called it's called Township Taste. That is where, because amacika abuza ukuthi uyohlala nembunga imphathi noma abaphathi thina sashiwa ngaphandle thina singamacika enza ukuthi nokuthi thina siyi acapella yasemlazi sithi no nanka noma siyi acapella kamakhutha. This is yours. This will speak about more of a talent laselokishini noma lasemalokishini noma lasemphakathini yethu esakhe. Lapho sine Township Taste ezoba ngo9 to 12 ezokwenziwa uFortune ihambisana noThobile Siciko. Thobile Siciko beno Fortune ngo9 to 12 Friday uhlelo Township Taste. Yebo kunjalo impela. Mase siba nohlelo u12 to 3 kumnandi ekhaya 12 to 3 esizobanjelwe yena uMamsi wakamjwaga. 12 to 3 kumnandi ekhaya uMamsi udokotela uMamsi Mjwaga. 3 to 6 Flash Black Fridays. Remember our drive is Sunset Cruise ebanjwa uSiyabonga Monday to Thursday. Then from Friday we have now something new, something very unique. So kulabo lehlanu bethu menthatha ukubheka we have 2 new other shows that we've introduced. That's sisibiza nayo ke sizothiwa iFlash Black Friday. Ezokwenza ulubabalo from 3 to 6. Remember we have Sunset Cruise from Monday to Thursday, then from Friday, then we'll have what you call Flash Black Friday 3 to 6 ezokwenziwa ulubabalo. Ulubabalo ngolwesihlanu ngo3 to 6 uzobenza lona ke uhlelo Flash Black Friday. 6 to 7 sinali hour njengomsakazo to check ukuthi kwenzekani kwezemidlalo. So we have a mega sport hour esobe sibanjele wena uThabana kwaMhlungu from 6 to 7 ntambama njalo ngolesihlanu ukuthi kwezemidlalo abashele ukuthi ngempela kwenzakalani. 6 to 7 Thabana Mhlungu mega sport hour izoba khona uzoqhubeka nayo. Yebo kunjalo. Niyalazi kodaba siyanxosa futhi siyacela sithi ikosoma business bethu umlalelo omsakazo Intokozo FM siyacela abasondele eduze komsakazo Intokozo FM because sifisa ukubona kukhona ukukhula kwezama business nokunye. Sithi ke from 7 sisamile futhi kuleyo ndaba. So sithi from 7 until 11 ebusuku sithi ama informational or commercials lapho soke sibheke khona ezokukhangisa emsakazweni Intokozo FM. Okay. Then mase siba nalento ekuthiwa weekend bang. Okay. Ake akudlalwa ke lapho. 11 to 2 entatho umvela sobe bekubhengisa lapho bekufake ku weekend. Lapho sino Darko kaMthembu from 11 until 2. 11 kuyoshaya u2 ekseni uDanke umnethisi wemvula umfoka Mvelase usuke khona ngaleso sikhathi. Yes mase sithi ngo Saturday siyangena kwi weekend. Siyakuzona nje lapha ekseni mesivuka ngabo 2 kuya ko 5 ekseni with uFaith Amara. uFaith Amara ngo2 ekseni kuya ku 5. Yes, bese ukuthi ngo 5 to 7 ekseni siyacikoza noSwenka noZweli umfoka Caba. Sicikoza noSwenka noZweli wakacaba kusuka ngo 5 kuya ku 7 ekseni.
sithi ke manje somsazi Intokozo FM ake sikubheke nathi ukuthi mekuyimgqibelo we need noma nangamasabatha the breakfast show that will deliver nama content asuke khona ngaleyo weekend. So ngo Saturday sine weekend I breakfast show yangempela sonto nathi. So umsakazo Intokozo FM I weekend breakfast ezoba ngo 7 ekseni until u9 ekseni ezobe yenziwa uMarvelous waka Peterson. Weekend breakfast show ngesabatha okanye ngomgqibelo 7 to 9 Marvelous Peterson. 9 to 11 ekseni top 20 biggest songs with uDJ Matifana. DJ Dlala Matifana ngo9 kuya ku11 ekseni uhlelweni la khona kuyi top 20. Youth in Action, Young People's Choice. Somsakazi Intokozo FM siyagcizelela kakhulu ukuthi asikwazi kuba umsakazo obhekelele kakhulu nama programs athinta ezentsha, but we don't have a specific show that ekhuluma ngezinto noma nama issues athinta intsha nje yonkana ikakhulukazi kwimphakathi esuke sikuyona. So we'll be having Youth in Action after i20 biggest songs ngawo umgqibelo the 20 biggest songs so that's ngizohamba kahle nezikhati zami. So that would be Youth in Action from 11 to 1 emini. 11 to 1 emini yes Youth in Action show. Then mase sikunikeza nomculo futhi wangempela sonto sokudingeka sithi lapho sithi retro weekend retro music retro everything. So but it's a retro weekend show iba ngo 1 until 3 PM I retro weekend ezokwenziwa umfana futhi wakasabelo. Umfana futhi Sabelo ngo 1 kuya ku 3 ngesabatha okanye ngomgqibelo kulona ke uhlelo kulomsakazo Intokozo FM. Bese kuthi ngo 3 kuya ku 6. Remember we have a breakfast show ekhona ngomgqibelo esuyenziwa noma ngesabatha yenziwa uMarvelous waka Peterson. Ngesabatha ngo 3 to 6 weekend drive eyenziwa uLwa wakangcobo ehambisana noZinhle wakambonambi. La wakangcobo noZinhle Mbonambi afternoon drive yangomgqibelo okanye ngesabatha ngo15 okanye ngo3 kuya kuyena ke u6. Mhlambe mina usalile dokotela mhlambe ke mina usalile emumva ku Youth in Action ngo11 kuya ku1. U11 kuya ku1 ngixolise kakhulu lapho sizobe silibanjwele uLuyanda wakabuthelezi kulelo hlelo. Luyanda Buthelezi Youth in Action ngo11 kuya ku1 ngesabatha okanye ngomgqibelo. So that would be 11 kuya ku1. So it's Youth in Action. Emva kwa Youth in Action just to recap we have a retro weekend ngo1 kuya ku3. Qhubeka sibe naye ke umbishop Nkosi usathokoze kakhulu ke ukuthi abe kanye nathi siumsakazo. Ziyaqhubeka ziyawa because it's Young People's Choice. Yabona kusuke ukufisa ukuthi hayi ngizothi ngiseduze nomsakazo Intokozo FM. Siyakholelwa ukuthi nentsha nokuhlukahlukana kwazi sake saseyindaweni zobumnandi omunye usekhaya afisa ukuthokozela umsakazo Intokozo FM ngenkulu injabulo. Sawo sithi the house party. Okay. Lapho sizoyitholela uMatholi wakagcaba from 9 kuya ku12 ebusuku. 9 kuya ku12 ebusuku engesabatha okanye ngomgqibelo uMatholi wakagcaba ozobenza lelo hlelo. Yes. Siye ku12 to 3 sesiqala ke isonto. Sithi hayi ngoba abanye basabuya la ekujabuleni khona basaye emakhaya kwenziwa. Sithi asibe nayi after party ukuthi hayi abangene manje ngoba sekuyisonto manje sesifisa wonke umuntu ukuthi ayoqala ukungena nomngcwele la. So ngesonto we'll be having after party from 12 to kuya ku 3
nomagwaza 12 to 3 after party on Sunday umsakazweni wakho Intokozo 101.2 FM 12 kuya ku3 sizoba naye ke umagwaza kuhlelo iafter party. Then 6 from 3 kuya ku6 the external flame siyazi umculo wahlukene opholile silanda ngisho international gospel music kuningi so sikubheke lapho from u3 kuya ku6 on a Sunday lapho sobe sibanjelwa umhlonishwa uGumbi. Hlonishwa uMr G uMr Gumbi ngo3 to 6 ngesonto ekseni nguye ke walelo hlelo. Izindumiso siyaqala manje silungiselela ukuye emabandleni siyalungisa ngaleso sikhathi ngo6 kuya ku9 siyazi ke amabandla amaningi aqala ukukhonza ngabo past 9 ka10 kanjalo siyaqala siyalungisa izindumiso noma nosodolopha unomxolisi from 6 to 9 ekseni ngesonto. Nomxolisi sodolopha lagumede ngo6 kuya ku9 ekseni uhlelo lwendumiso. Ay nakho ke. Yes. Kuthe Intokozo FM ibheka Intokozo FM ikithanda ukwenza okuhlukahlukile. So ngeke ngakubalula nalokho engasho ukuthi iweekend umsakazo weNtokozo FM iqala ngoFriday. Siyazi ukuthi isikhathi esiningi. Lokho engizokusho sekwajwayeleka ake ngisho futhi athi ngiliphini sekwajwayeleka noma sekwabe norm yokuthi kuba ngamasabatha noma kuba mhlawumbe ngoyilihlanu ntambama. So we have a very unique style that we want to adopt noma esifisa ukuthi somsakazo Intokozo FM senze okuhlukile. So sinokuhlukile le new show, that's a new show but okuhlukile okuyishow ebikhona kumsakazo Intokozo FM but izokwenza ngokuhlukile. So from 9 to 12 on a Sunday. Sinamangweve engoma. Amangweve engoma ngo9 kuya ku12 ngalo isonto. Yeah, lapho eyenziwa khona umjabulelo akakweyama ehambisana noSimindlo wodumo. Amangweve engoma umjabulelo kweyama noSimindlo wodumo ngo9 to 12 ngesonto. Then we have 12 to 3 the Sweet Sunday. Lapho sinomevela swa Peterson hamsana noAndile wakagigaba. Andile Gigaba noMarvelous Peterson Sweet Sunday 12 to 3. 12 to 3, yes. Then 3 to 6 ntambama kamasonto sisazoqhubeka naye umhlonishwa uNondaba. Umculo wenhliziyo yami nomhlonishwa uNondaba uVuswa kaZonke. Mhlonishwa uVusi uNondaba uGagashe nomculo opholile uzoqhubeka nawo ngo12 okanye ke ngo3 kuya ku6. Okay, 3 kuya ku6. Then go6 kuya ku8 ebusuku. Sisanalo ngiyazi ke bake basho ukuthi hayi mphathi siyakhumbula nake nasivusa ekseni ngo4 nathi asigwabe ngo4 ekseni sifisa ukugwaba thina ntambama sisanalo uhlelo lekhaya lamazayoni ezokwenza wena futhi uNtuthu kwachile u6 kuya ku8 ebusuku ikhaya lamazayoni na kuzwakele kwikhaya lamazayoni alikho intatha Lusesikhathini santambama uma sithi 6 o'clock kuya ku8 ngesonto ikhaya lamazayoni nontuthuko wakachili. Yes bese sithi ngo8 kuya ku11 hamba vangeli. So lolu hlelo kube silibheka kakhulu ukuthi usumsakazo Intokozo FM sike salidingida kakhulu ukuthi cha somsakazo Intokozo FM safinyelela emabandleni ahlukahlukene siyavakasha siyababona befundise futhi beshumayela. Why not singabi ke nathi nohlelo sithi cha besikhona bakujabulela abazalwane ukuthi hayi cha umsakazo Intokozo FM ifikile ebandleni ethize yakwazi ukucaphuna intshumayelo yakwazi ukuthi icaphune lokho okuthize
so ihamba vangeli uhlelo suke sibhekelele ukuthi ke ebusuku sivuselela abantu nangeintshumayelo nangemculo sokuyadla it's more like imvuselela irevival lolo hlelo osuke lenziwa ngaleso sikhathi emsakazweni wakho Intokozo FM. So the last show we have 11 kuya ku3 ngalo isonto kusho ukuthi dokotela ngamanye amazwi ngo8 kuya ku11 kuzobe kuyisikhathi seintshumayelo okade kuhanjiwe kwayo emabandleni zayoqoshwa kuba njalo impela nentshumayelo izobe ikhona futhi ngaphakathi emsakazweni Intokozo FM nomculo futhi odlala futhi ngaphakathi emsakazweni Intokozo FM kodwa uhamba vangeli uhlelo sidedicate ukuthi njengomsakazi Intokozo FM sicha sifikile ebandleni uhlelo sidedicate ukuthi cha ake kudlalwe imvuselelo cha uhlelo sidedicate ukuthi ake kufike futhi nabafundi bazosipha nentshumayelo ezakhaya kuningi esuke sikubhekile kahle kahle nje luhlelo esibhela imvuselelo somsakazi Intokozo FM uhamba vangeli u8 kuya ku11 elenziwa uNtuthuko Gasa ohambisana benonolwazi wakamtshali uNtuthuko Gasa nonolwazi Mtshali ngo8 kuya ku11 ebusuku uhlelo hamba vangeli mase siba no11 kuya ku3 eintatha. So that is the last show Sweet Melodies ekwenziwa umzamo wakaMpisi. Sweet Melodies ngo11 kuya ku3 wenziwa umzamo wakwaMpisi emsakazweni wakho Intokozo FM. Mlaleli womsakazo Intokozo FM lezo inhlelo za 2026 to 2027 emsakazweni wakho Intokozo FM. Awungekho ungabe angalula ngizokubalula Mjabulelo nakumlalelo Intokozo FM kuba nzima nakuthina even sabaphathi when we have to debate and discuss indaba zeinhlelo akubi lula but ekugcineni we reach ukuthi cha sifisa ukubona lokho nalokho remember futhi umsakazo Intokozo FM safinyelela nasemphakathini sinama stakeholders ethu futhi ahlukahlukene sinama subcommittees engibalulile kuningi nezinhlaka ezahlukahlukene nazo eziba nama input ukuthi sifisa ukubona lokho kwintokozo FM signote sifisa ukubona lokho kuba ama inputs abaningi afika emsakazweni Intokozo FM ngaphambi kokuthi uhlelo lakhiwe kabusha nalapho esike sithi khona cha kune talent futhi esilifisayo emsakazweni Intokozo FM ongakho lula nakhona ngoba nakhona uma silibheka siqale futhi silidingide ukuthi kungabe lizokwakha yini lekho osuke kufiswa inhloso zomsakazo Intokozo FM. Mhlambe ke dokotela ungakahambi ake ngivele ngiziphinde ngendlela ubuzisho ngayo khona kuzothi makukhona la umlaleli ongene sekuphakathi nendawo kanye naye umsakazi obekade sanokuphazamiseka alithola ithuba lokuthi ezwe ukuthi ngo11 kuya ku3 ekseni Monday to Thursday uBMK umThabiseng uStatata Soju wakamasuku 11 kuya ku3 ekseni bese kuthi ngo3 kuya ku6 ku Monday to Thursday uChili Nation osuke ekulelo hlelo kuzothi ikasi breakfast show ngo6 kuya ku9 uFaith Ngidi eproducerwa uSiyabonga wakamlojo 9 to 12 Monday to Wednesday uChili obekadenza ikhala amazayoni osezokwenza u9 to 12 Monday to Wednesday bese kuthi u12 to 3 wenziwe umphathi Phatho wakambhele uMonday to Wednesday bese kuthi u9 to 12 wenziwe uNomi G ngolesine kungulwesine unomxolisi 9 to 12 ngolosini bese siyabheka u12 to 3 ngolwesine udokotela uSimo wakamhlanga bese kuthi Monday to Thursday kwi-drive uSiyabonga wakamlojo Friday kuyona i-drive
ngizobuyela kuyona ngicela uphinde ungiqinisekisele igama dokotela. Ake sithi Mjabulela Monday to Thursday kwi drive Yes. Sunset Cruise. So besibanjelwa uyena uSiyabonga wakamlotsho. That Yes. is Monday to Thursday. Yes. Then base kuba uLesihlanu we no longer have a name Sunset Cruise. Yes. We have Flash Black Friday owenza ulubabalo only on Friday 3 to 6. Owenziwa ulubabalo bese kuthi 6 kuya ku7 Monday to Wednesday. Monday to Tuesday siyaziqeketha current affairs, ngolwesithathu iTake Talk, ngolosine ubuye usiyaziqeketha ubuya naye umjabulelwa wakakweyama. Kunjalo. Bese kuthi ngolwesihlanu ila khona kusuke sekushintsha ngo3 ngo11 kuya ku3 uzinhle wakambonambi. Ngo3 to 6 uMr G. Ngo6 to 9 kubuya uFaith wakangidi. Monday to Friday. Monday to Friday. Okay, size ngo9 to 12 nga uFriday uFortune benothobile siciko. Township taste la khona ke sizwa ibiliboco zaselokishini. 12 to 3 uMamsi udokotela uMamsi Mjwara. Sidlule siye kuyena u6 to 7 Mega Sports Hour noThabani Mhlungu. 7 to 11 uhlelo olunikelelwe ukuthi lenziwe impela ngabe abefundisi ngabe ke inhlaka ezisuke zifisa ukuthi zibe khona ngo7 kuya ku11. Ngo11 kuya ku2 ekseni iWeekend Bank no Dunk Mthibi. 2 am kuya ku5 am uFaith Amar ekseni. 5 kuya ku7 uZweli wakaqaba. Bese ngo7 kuya ku9 uMarvelous Peterson kwi-breakfast show yangomgqibelo kanye ngesabathi. Emva kwakhe kube udlala Matifana no9 to 12 kuzoba Youth in Action noLuyanda ngo11 kuya ku1. Go1 kuya ku3 umfana futhi Sabela go1 kuya ku3 ngesabatha. 12 3 to 6 ola nozinhle bese kuzothi ngo6 kuya ku8 Sound Doctrine Hub ngawe u6 kuya ku8 kuzothi ngo9 kuya ku12 kuzoba uMatholi. Sivule ekseni ngomagwaza ngo12 kuya ku3. 3 to 6 Sunday uMr G. 6 to 9 uNomi G. 9 to 12 amangweve ngoma umjabulelwa noSimidlo wodumo. 12 to 3 uMarvelous noMagigaba. 3 to 6 uVusizondi. 6 to 8 uNtuthuko wakaChiyi. Kuzothi ngo8 to 11 uNtuthuko wakagasa ehambisana noNolwazi. 11 to 3 umzamo wakaMpisi. Yebo kunjalo. Bengenzela ukuthi ke siqinisekise kunoma mhlambe khona obebhala nongenise kuphakathi athole konke ke ngokulandelana kwakhona. Sibonga kakhulu dokotela. No, ngithathe lethuba Mjabulelo, ngithathe lethuba kumsakazi Intokozo FM, ngithathe lethuba ngibonge kakhulu abaphathi bomsakazo bonke ngokusebenzisana. Ngibonge kuma editors omsakazo, sport and news edit. Before ngiphume ngiyacela kumlaleli weNtokozo FM ake sithathe lethuba and congratulate usport editor wethu ukwasimela lapha kwaZulu Natal Sport Awards umsakazo Intokozo FM. Siphinde futhi si congratulate
ethimbeni indaba unews editor kusavodo ngizocela ukuthi balibele beyimemezela naseyinhlelweni ukuthi umjabulelo wakuyami ukuze awine as a news editor uvota kuyipi nami indondo lezi sifisa somsakazi Intokozo FM ngoba sitshengisa ukuthi intshisakelo yomsakazi Intokozo FM nokukhula kumsakazi Intokozo FM kukuliphi izinga sibona ngalendlela umsakazi Intokozo FM nalabo abathi Intokozo FM kwesinye isikhathi ngathi yehle cha sina sibona umsakazi Intokozo FM uyindlondlobala ngalendlela sibona icontent nokuyimisela komsakazi Intokozo FM ikhula ngalendlela sibona Intokozo FM irecognize ngisho kuma awards ahlukahlukene singabaphelisi namandla nama committees even na external emsakazweni Intokozo FM njengoba sengabalule icommittee lama Zion siyabonga indima abayidlalayo sibonge kakhulu iBMK Uju Production etshengisa ukuthi digital umsakazi Intokozo FM uyavelela la usuku khona ngisho bekuthiwa uvashela izikole noma uye kuma programs noma kuyiphi umphakathi futhi esinqusayo somsakazi Intokozo FM ukuthi cha ayikho umuntu ozothenza umcimbi engayiqasha iBMK Uju Production thina siyagcizelela somsakazi Intokozo FM sithi cha kubantu nje abashuthayo nabantu abenza yonke into digital sazi iBMK Uju Production iyona sifisa ukuyibona isupportwa isabalala kuyo yonke imicimbi sibonge kakhulu njengoba sengishila ama colleagues from progress manager drafting kuxoxwa indaba zo content kuxoxa ukuthi ikuphi esifuneka sikubheke sibonge kakhulu marketing department news department sport department siyababona ama sport presenters aphuma abafundi beindaba umsakazi Intokozo FM njengoba sesibalulile ukuthi kulamasonto thina sona kumsakazi okhulumayo kuphela but unga implement sishilo ukuthi 2 weeks emkhulu in the next 2 weeks akukho la uzothi khona umlaleli cha ngathi baphatha indaba sazizwe cha sishilo ukuthi sumsakazi Intokozo FM siya extenda futhi ka news we are giving other youth an opportunity ukuthi alukho uhlelo umsakazweni Intokozo FM ezobe ingenazo indaba sakusho futhi nathi ukuthi umsakazweni Intokozo FM siyafisa ngisho ama guest ethu esivakashelile umsakazweni Intokozo FM ikhona ireceptionist lapha umsakazweni Intokozo FM mhlawumbe nomsakazo usalibele usangaphakathi izokwazi ukuthi cha nangu sibanibani usefike uze ohlelweni lakho emsakazweni Intokozo FM sizowathatha futhi ama invites abakwazi ukuthi ama NPO abantu abenza izinto ezahlukahlukene emphakathini yethu bakwazi ukuyishare nalapha ereception yomsakazi Intokozo FM bazokwazi ukuthi bak-attend kulokho osuke uzoku-attend sibonga kakhulu kubantu baningi njengoba sengibalile kwi-management ngibonga abantu abanjengo Fortune baningi abadlala indima eyahlukene emsakazweni Intokozo FM ekutheni ngisho kunenkinga yezobuchwepheshe emsakazweni Intokozo FM kodwa futhi bayakwazi ukuthi bavuke bahambe bolungisa lapho kufanele kulungiswe khona na wonke nje umuntu odlala indima ehlukene emsakazweni Intokozo FM ama editors wonke sengishilo news editor sport editor management yomsakazi Intokozo FM from all progress manager wonke umuntu mase sibonga kakhulu kunabo bonke umlaleli weNtokozo FM ohleze engayishiya Intokozo FM ehleze itshengisa uthando eyeseka ngaso sonke isikhathi siyabonga kakhulu ngothando lesinikeza lo Isikhathi sami ke masika nje imzuzu ngama-23 nantathu sishale ke ihora lesikhombisa siqolisa kakhulu kumlaleli ke ukuthi kuthe kwagamanxeka esikhathini sokudla komphefumulo kodwa ke ngiyathemsisa ke ukuthi lo mphefumulo awukade ke uzodla lokudla ukwazile ke ukuthi udle ukudla okuzokwazi ukuthi kuhlale ungunaphakade wazi ukuthi kuzobe kwenzakalani kusuka manje kuya phambili igama ngiyumjabulelwa isibongo ngikwakuyama dokotela ke lakho lokugcina mhlawumbe mjabulelo ngeke ngikusho kulokho abanye bazothi abaphathi mhlawumbe bayaba nephutha into ngabongi whether umsakazo weNtokozo FM obekhona kwiprogram 2025-2026 mhlawumbe akasekho kule program akekho umuntu obeyingxenye yomsakazo Intokozo FM ongayidlalanga indima yakhe yokuthi akhulise umsakazo Intokozo FM nabangaseke emsakazweni Intokozo FM ngoba siyehlangana nabanye kwezinye indawo wathi ayikwathi appreciate ngoba khona nami indima ethize engayidlala kwintokozo FM akekho umuntu esithi asim appreciate somsakazo Intokozo FM wonke umuntu obe uyingxenye yokuba umsakazo weNtokozo FM okuye futhi esiqikelelayo kubasakazi bomsakazi Intokozo FM esibakhonzile ngalendlela singabaphathi akukho umsakazi sithi asemkhonzile akukho umsakazi esithi sifuna ukubona uhlelo lakho dicelela phansi akukho umsakazi sithi cha asifuni ukuthi abuye emsakazweni Intokozo FM
konke nenqumo esuke ithathwa kuyinqumo zokuthi umsakazo Intokozo FM ukhule, kuyinqumo esuke ifiswa nangomlaleli wethu Intokozo FM, kuyinqumo esuke sifuna ukubona ukuthi icontent yomsakazo Intokozo FM. So abasakazi ade bekhona nakunyaka ophelile we-broadcast yomsakazo Intokozo FM, siyabonga kakhulu. Ninguquko ezenziwe kuzo zonke inhlelo nohlelo osethintshiwe, wonke umuntu udlalela indima yakhe. Siyabonga asiphezi nidlalela indima yenu ukukhulisa umsakazo Intokozo FM. Siyabonga. Mina ke nawe mlaleli lapho ngasekhaya ke 9 to 12 ngesonto kuma ngweve ngoma noSimindlozi Wodungo. Angikushike wedwa ngikushane ngoma emnandi kakhulu yakhe ke uSindi wakantombela. Ngiyazi ukuthi ingoma ze gospel ke udokotela umxolisa intanzi umayeza athi hayi ongifanga le ngoma bese ngithi hayi talk show ingoma azikho. So ngithola ithuba ke lokuthi ngimnike ingoma kaSindi Ntombela ethi akusindwa nasibani. Hayi asidumise siyabonga. Akuthingwa nasibani